Hallelujah. Haleluya. Allow me to greet the Father, the Son, and the Holy Spirit in the wonderful name of our Lord Jesus. Amen. Ngivumelene ngibingelele ngibaba indodana nomoya ingcwele egameni elihle lomfelo wethu Jesu. Greeting all the fivefold ministry of House of Faith. Ngibingelele isifundisi sonke. Hallelujah. All the fathers, mothers, brothers, and sisters in the Obaba, name of Jesus. omama nobhuti. I greet you all and all the viewers at home in the wonderful name of our Lord. Ngiyanibingelela lonke nababukele emakhaya. Allow me today just to teach. Ngivumelene kuba ngifundise. I've got multiple themes today, Nginezihloko ezimbalwa not knowing which one to take. ngingazi ukuba ngothatha siphi. But through the help of the Holy Spirit, Ngokusizwa ngumoya ingcwele which means each and every one, as I teach, I'm going to teach tonight. ngiyofundisa namhlanje. Each and every us in this service will choose which theme will suit best Omunye nomunye uyawozikhethela isihloko esimhambela kahle. his or her walk with God. Ohambeni lwakhe noNkulunkulu. Hallelujah. Haleluya. Reminding the church about the theme of the House of Faith ministry Ngikhumbuze ibandla lesihloko se-House of Faith Ministry that says depend in God's way esithi dependa ezwini or likaNkulunkulu depend in God's noma way thembela kuNkulunkulu and be embedded in him. uhlale kuye. Uhlale kuye. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Let us go and read in the book of First Kings. First Kings Sofunde emakhosini okuqala chapter 18. Uchapter ngunumber 18. First King chapter 18 verses 30. Gamalanga, Gamalanga, Ungamalanga, wethembekile euJesu. Gamala, ungamala, wethembekile euJesu. Every day, every day, every day, and every hour, you are faithful. Oh, every day, every day, every day, and every hour, you are faithful. Oh, Lord. Amen. UEliya wayesethi kubantu bonke, sondelane kimi. Bonke abantu basondela kuye. Wayeselungisa ialtar likaJehova elalidiliziwe. Okay, wo, wayesenze njani? Wayeselungisa ialtari likaJehova elidiliziwe. Wayeselungisa ialtari likaJehova elenziwe njani? Elidiliziwe. Eish. Qhubeka. UEliya wathatha amatshe 12 njengomumo wezizwe zamadodana kaJakobe. Okweza kuye izwi likaJehova lathi, igama lakho lizakuba nguIsrayeli. Wakha ialtari ngamatshe egameni likaJehova. Wenza umsele ngasealtari nxazonke olingene namaseya 2 embewu. Wahlela izinkuni, wayihlahlela inkunzi, wayibeka phezu kwezinkuni. 34. Wathi, Gwalisani izimbiza ezine ngamanzi. Gcwalisani izimbiza ezine ngani? Ngamanzi. Ngamanzi. Oh, Niwathele. All right. Now, there's a question mark here. That's why I'm saying I'm going to teach. Hallelujah. Amen. Uthi gcwalisani izimbiza ngamanzi. Fill pots with water. Hallelujah. Qhubeka ngesiZulu, Nciko. Niwathele emikelweni wokushiswa naphezu kwezinkuni. Wathi, kwenzeni ngokwesibili, wayesethi, kwenzeni ngokwesithathu. Baphinda ngokwesithathu. Amanzi agobhoza ngase-altare nxazonke, wagcwalisa nomsele ngamanzi. Hallelujah. Sikhulekele izwi. Baba, egameni lakhe lingcwele, uNkulunkulu ethu nomusa. Nali izwi lakho, Baba, selehlile nasentambama, uNkulunkulu ethu engcwele. Khuluma ngalo, Baba, phezu kwempilo zabantwana bakho egameni elihle lomfelo wethu Jesu Kristu waseNazaretha. Gcwalisa, Baba, nomkhonzi wakho ngobuhlakali egameni lika Kristu Jesu entambama. Amen. Amen. Ake ngithathe lethuba sibheke kule ndawo, indaba esizwa lana encwadini esiyazi sonke. Hallelujah. Hallelujah. Ngizothanda nje ukukhumbuza umzalwani namhlanje I would like to remind a believer today ukuthi le ndaba isukela kulaba profeti bakaBaal. This story begins from the prophets of Baal. Hallelujah. Isukela endabeni, mangikhumbula kahle, indaba kaJezebel ukhona naye uyatholakala kule ndawo. The story of Jezebel, we also found it in this scenario. And iBhayibheli liveza ukuthi kwakukhona abanye abaprofeti abangu 400 The baka Bible also reveals that there were other 400 prophets, abaprofeti baka Asherah. the prophets of Asherah. So when you look at this number, it was 850 prophets against one. Uma ubheka inani labaprofeti lalungu 850 bamelene noyedwa. Now, when you read back there, it tells you those prophets who were under the command of Jezebel. Uma ukhumbula kahle labo baprofeti babengaphansi kwezwi lika Jezebel. Now, when you remember Jezebel, Uma ukhumbula uJezebel, the Bible says he was a wife of Ahab. Wayengumfazi kaAhabu. Now, when you remember, I'm taking you a little bit back so that you can understand before we come to the altar. Nginibuyisela emuva ngaphambi kwasifike ealtareni. He was married to Ahab, Wayeganiwe kuAhabu. of which Ahab was also a king of Israel at that time. uAhabu wayeyinkosi kwaIsrael ngaleso sikhathi. When we remember very well, the Bible says they were all good before the eyes of the Lord. Uma ukhumbula lithi babebukeka kahle ebusweni bakaNkulunkulu. All those kings, I will not go read it, Onke lawo makhosi. who success, who and who. Hallelujah. Ubani nobani. Who succeeded who and who. Ngubani owaphumelela? So now when you remember the story of Ahab, after he was a king, ordained as a king of, or anointed as a king of Israel. Uma ukhumbula ukuthi uAhabu wagcotshwa njengenkosi yakwaIsrael. Now the history of all other kings, the Bible says they sin against the Lord. Umlando wawonke amakhosi athi bona kuNkulunkulu. Now the problem was they sin against the Lord because they serve other gods. Bona kuNkulunkulu ngoba bekhonza amanye amakhosi. Ngizomemezela namhlanje entambama I'm here to announce today ukuthi mawuthi ungumntwana kaNkulunkulu kodwa usakhonza abanye onkulunkulu, if ever you say you are a child of God but you still serve other foreign gods, you have just uzithathele isiqalekiso. You have brought yourself a curse. You have brought yourself a curse that you will not remove it unless you repent and go back to the Lord. Ulande isiqalekiso ongasoze wasisusa ukuze kufanele ukuthi ubuyele kuNkulunkulu. Because iBhayibheli ayikho into uNkulunkulu ayinyanyayo njengoba ekhona bese uhamba uyokhonza abanye There's uNkulunkulu. nothing that the Lord dislike like serving other foreign gods. Lithi iBhayibheli and uAhab The Bible says Ahab, uhamba ukuyoshada uJezebel. he went to marry Jezebel. Now uAhab lithi iBhayibheli uNkulu akekho umuntu owanyanyisa uNkulunkulu kilawo makhosi abeka phambi kwakhe. No one was so disgraceful before God in all the kings, Njengo King Ahab. like the King Ahab. Now uNkulunkulu why athi uKing Ahab wenza okubi kunawo wonke amakhosi Why kaIsrayeli? did King Ahab did so bad or terrible before the eyes of the Lord? Lithi iBhayibheli ngokuba he extended further to go and get married to Jezebel. Wandlulela wayoganana noJezebel. Hallelujah. Wahamba wayoganana nobani noJezebel. He went forth to marry Jezebel, And wayenza kahle phambi koNkulunkulu. but he did well before God. But now who is this Jezebel? Ngubani uJezebel? Lithi iBhayibheli uthe uganana noJezebel. After he got married to Jezebel, Jezebel introduced ebantwaneni bakwaIsrael to worship gods. uJezebel waletha imfundiso yokhothamela abanye onkulunkulu kwaIsrael. Kwangathi ngakhuluma nomuntu ongakashadi It's like I namhlanje. can speak to somebody who is not married yet. Hayi ngibona no cameraman ubheke omunye umfundisi. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Ngiyambona uvangeli emva kwecamera ubheke omunye I umfundisi. see the evangelist behind the camera looking to the Mangikhuluma other ngokuthi pastor. ke ungathi ngingakhuluma nabantu If abangakashadi. ever I say, let me speak to those who are not Ukuthi yet married. qaphela, Be careful, qaphela. be careful. Ungazitholi ushadene noJezebel. Don't find yourself married to Jezebel. Because uAhab wayese uhamba bekahamba noNkulunkulu. Ahab was in the right standing with Enza God. kahle phambi He koNkulunkulu. was doing well before the Lord. Kodwa wafika la decide khona ukushada. He came to a stage where he got married. Ake ngibeke ngeApostle Masilela's version. Let me put it in my own version. Apostle Masilela's version says, Ahab didn't consult to the Lord uAhab akabuzanga enkosini noma aqele uNkulunkulu amkhombe umfazi angamshada. or to ask the Lord to reveal a woman that he can marry. According to Apostle Masilela's version, uAhab uAhab in my own version, wayeyinhlobo le ethande the outer structure. he was this kind of a man who liked the out beauty. Wabona the outer structure wathi hayi la ngiphethe umuntu omuhle. Hallelujah. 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 Ngamehlo wenyama wabona ubuhle bangaphandle. With the physical eyes, he saw the beauty of outside. Kanti angazi ukuthi ngaphakathi lo muntu lona umelene nombuso kaNkulunkulu qobo Not lakhe. knowing inside he was standing against the kingdom of God. Because lithi iBhayibheli immediately after he was married, Ngemva kokugana, after he was married, ngemva kokushada, okungaphakathi kwadlula okungaphandle. what was inside got exceeded what was outside. Ungathi ngakhuluma nomuntu omusha nomuntu ongakashadi ukuthi qaphela. I can speak to the youth and say, Don't be be deceived careful. ngeso lenyama. Ungalahlekiswa yilihlo. Hallelujah. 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 I'm here to say go and pray Hamba uyothandaza for you not to be trapped in this. ukuze ungabambeki kulokhu. Yingakho ngithi namhlanje namanje That's why I even say even today, le ndaba inamasimu amaningi. this topic got so many topics. So kilabo abangakashadanga For those who are not yet married, nayi isimu yakhona iyavela. here is your topic reveal itself. Ukuthi never be deceived by the outer structure. Mawungadukiswa ngumzimba. Especially those that are in Christ are serving God so you Labo abakuKristu abamkhonza ngokweqiniso. enemy has prepared you a beautiful wife. Jehova. Isitha sikulungiselele owesifazane omuhle. Mawuzombheka ngeso lenyama, If you look with the eyes of the uzoba naked, muhle ngempela. He shall be beautiful. Mawuzobheka ukuthi wena When you say you, ufuna umuntu oyiworshipper ohlabelelayo, you want a worshipper. The enemy will send the worshipper. Usathane uyakuletha ohlabelelako. The worship of the kingdom of David Uvela embusweni wobumnyama to come and entertain you, ukuze azokujabulisa. Not spiritually but physically. Hayi ezweni likamoya kepha enyameni. Bese umbona ahlabelela kamnandi. When you see her worshiping, Bese uthi nangu lo ngiyamshada. There is the one I shall marry. Kanti akasebenzeli lo mbuso. For he's not working for the kingdom that you are working for. Makaphethe imic, When he's holding the mic, uqala kusukuma wena. you stand up. Wena brother ongakashadi. For you, brother, who are not yet married, Ungena emoyeni ongekho umoya. you enter into a spiritual realm that does not Kanti lo exist. mntu lo, she has already tapped Hallelujah. Into the spirit of darkness. Kanti usofika ezingeni likamoya wobumnyama. Moya oyingcwele kanti ungisaphi? Holy Spirit, where you are, Angifuni ukuya la. I don't want to go there. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Bless the name of the Lord. Bese uyabusiseka. And you got blessed. Hallelujah. Hallelujah. Amen wakho so uyodlula wabanye bonke. Amen. Exceed everyone. Kanti uJezebel uzifihlile. Oh, Jezebel has hidden herself. uJezebel uzifihlile. Jesus. Ngoba ebonile ukuthi la ikhona inceku yaNkulunkulu engizoyiwisa For phansi. he had saw that there is a servant of God that I shall brought down in this place. Hallelujah. Hallelujah. When you dig deep about Jezebel, Uma ufundisisa ngoJezebeli, lithi he took control of Ahab. Wabamba uAhab. Ngamanye amagama uAhab he had no more power to control as a uAhab king. wayengesenamandla ukuthi ezilawule njengenkosi. But Jezebel had influence over the people of Israelites. uJezebel waba namandla phezu kuIsrael wonke. Bekatshela uAhab ukuthi lalela mina ngithini. He used to tell Ahab that I say. And she was so aggressive, that woman. Wayelwa leyo wesifazane. So now the Bible says from there, IBhayibheli lithi sukela lapho yena waye in charge uAhab evala umlomo. Wayebusa and Ahab was so Ake silent. ngikubuyise ngesikhathi samanje. Let me bring you to this era. Ngamanye amagama bebazothi ngalesikhathi samanje bathi uAhab uJezebel udlise uAhab. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Because uAhab wayengasena say. Ahab did not have any word to say. Namhlanje besothi hayi uJezebel umdlisile. He had given her some potion. Hallelujah. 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 Umdlisile. Amen. Umqhele womhlaba uyalingana. Jesus. Hallelujah. Amen. So now, because he had no more command or became in charge of God's people. Wayengesenamandla ngoba wayesebusa abantu bakaNkulunkulu. That is why the Bible and Jezebel introduced her. Yingakho iBhayibheli lithi uJezebel wafaka He introduced the worship of idols in the kingdom, in the kingdom of God in Israel. Waletha ukukhonzwa kwezithombe endlini kaNkulunkulu kuIsrayeli. And by that time, he destroyed all the altars Ngaleso sikhathi wadestroya onke ama-altare that were used to sacrifice for God. Lawo wayenzele umhlatshelo kaNkulunkulu. And Jezebel made sure that he destroyed all those altars uJezebel wenza isiqiniseko ukuthi uyawabhubhisa and raised the altars of Asherah, Hey, altars of Baal. Jesus. Wavusa ama-altare ka-Ashera, ama-altare kaBhali. It was the one that were functioning at that time. Yilawo bekasebenza kuleso sikhathi. Ngamanye amagama u-Israel wakhohlwa ukubhekana noNkulunkulu Israel forget to look unto the Lord. Because of those altars Ngoba onke lama-altare were altars of the kingdom of darkness. Wawungama-altare avele ezweni lobumnyama. And Bible, when you think deep about Jezebel, Uma ufundisisa ngoJezebeli, the Bible says he even introduced the sexual immorality in the country. Waletha isimo senkanuko endaweni. Ngamanye amagama wavumela ubufebe buthathe indawo. Jesus. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Amen. The Lord. Now I want you to know, to see that how did she further extended his powers. Ngifuna ukuthi ubone ukuthi wawangezelela kangakanani amandla akhe endaweni. Jezebel was a woman of power, uJezebel wayengowesifazane was wamandla. a woman of control. Wayengowesifazane ophethe. That is why ukuthi ngabe sibheka thina ngalesikhathi samanje. If ever we look at her at this era, Sithi hayi umfundisi la udlile khona la. oh pastor, we have eaten here. Baze bathi ngaleya language bamshaye ngale mpahla yakhona ebusuku. Hallelujah. Oh Jesus. Glory to Jesus. My God. Glory to Jesus. Hallelujah. Bless the Lord. Ya ngempahla ngesikhathi samanje. Oh Jesus. Mase bashintsha bathi bangasafuni ukuthi udlile. Hallelujah. Bathi hayi bamshaye ngempahla yakhona. Yes. Wathothoba. Oh Jesus. Jesus. She was a woman of power, of control. Wayengowesifazane onamandla okubusa. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. We bless the Lord. So she introduced Waletha that kind of worship indumiso eyanyanyisa uNkulunkulu. that was so a disgrace But before now when you God. look at this, Uma ubheka lokho, the mistake that the Israelites have done uIsrael wenza iphutha was to allow the altar of God to be destroyed. Ukuvumela i-altare likaJehova balibhubhiswe. Ake ngingene ngalesihloko Let futhi. me enter by this topic again. Never allow the altar of God Ungavumeli i-altare likaNkulunkulu be destroyed lidestroy in your life empilweni yakho because it is very important ngoba kubalulekile. And you will find it difficult to rebuild that altar. Uyakufumana kunzima ukulakha futhi. What I'm saying unto you, Yini engikushoko kuwe? never allow situations or storms of your life Ungavumeli izimo zempilo yakho to come and oppress you, Waba ziqindezele Press you down noma ziqikele phansi until you see no any other option but to bow. Ungaboni enye elinye ithuba kepha It is ukotha. then the enemy gets the opportunity Kulapho isitha sithola khona ithuba deal with you ukuba simelane nawe and forget about the altar of God ukhohlwe le-altare and raise likaJehova the altar of the kingdom of darkness. uvuse i-altare lobumnyama. I-altar lokuphahlelwa amadlozi. The altar of ancestors. Because you cannot serve two masters. The Bible Awukwazi says ukukhonza amakhosi amabili. in the book of Matthew, you can't serve two masters. Encwadini kaMethu ithi awukwazi ukukhonza amakhosi amabili. Awukwazi ukuhlala etafuleni likaNkulunkulu netafula lakaMamoni. You cannot sit on the table of the Lord and the table of the others. And I don't want to go there kule tafula. Angifuni ukuya lapho. Isifundiso sinye. It's another teaching. Hallelujah. Hallelujah. Glory to We Jesus. bless the Lord. Glory to We Jesus. bless the Lord. So I am here to say, Ngilapho kuzothi if you worship other gods, uma ukhonza amanye onkulunkulu, uNkulunkulu wambona enguye owona kunawo wonke umuntu ngoba eshade nomuntu owashintsha waguqula intando kaNkulunkulu wenzeka intando kaSathane. The Lord saw him as the greatest sinner than all, for he had married Jezebel because he was against the kingdom of God. Now when we look back, Uma sibheke emuva, I just wanted to see how influence Jezebel had being in charge as a ngifuna ukuthi ubone ukuthi uJezebel wayene-influence engakanani uma ebusa. Remember, she was not a king, but she was a queen, but she took charge as a king. Wayengeyona inkosi kepha wayeyisandla senkosi kepha wagcine kubusa yena. Hallelujah. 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 If we will allow in the house of the Lord to be entertained by the devil worshippers, Uma endlini kaNkulunkulu siyovumela ukuba sijabuliswe ngama-devil worshippers, we will entertain the altar of devil Sakujabulisa ne-altare lobumnyama endlini kaJehova. in the house of the Lord. Amen sesekhona. Can I get an amen? Amen sesekhona. Do we still have an amen in the house? Kunabantu when they come here in the church, in this house, There are people when they come in this house, Akwangathi ngakhuluma amen noma azophela I may speak even if amen can get finished. Kunabantu abafika kule ndawo. There are people who come into this place, Kule altar likaJehova in the altar of the Lord, and pretend as if they are serving on this altar. Bebenze ngathi bayakhonza kuleli altari. Kanti lababuya khona emakhaya, Where they come from in their homes, the altar lihlukile. The altar is so different. Amen wahamba. Amen is no more. Hallelujah. Hallelujah. Bandla lisesekhona. Awuthi Still ngibone the ngapha. church available. Bafundisi amen. Pastors, hallelujah. Amen. Pastors, amen. Nayi theme. Here is the topic. Is your altar at your home Ingabe altare lakho likhona ekhaya the same altar as this altar? Elifana naleli altari? That's another theme. Ngesinye isihloko leso. Aleli altar lisekhaya Is the altar at home is the same altar elila. Ingabe lifana nalo leli? Mfundisi altar lakho elikhona ulenzile entabeni. Pastor, do you have an altar in the mountain? Le altar elisentabeni liyacorresponda naleli. The altar in the mountain, does it Or le correspond with altar this one? elisentabeni le altar lobumnyama. Oh, la. Kunama altars in our houses baba There ngiyashumayela. are altars in our homes. Ngcono bangigijimise uma bangigijimisa emadlanga commission izawuvela. Hallelujah. Kunama altars emakhaya. There are altars at home Lama altar kungangeni umuntu khona. where no one enters. Kungena ubaba wekhaya Only kuphela. the father enters. Ungena nenkukhu. He enters with a chicken. Bakabuya inkukhu ayisekho. When he comes back, there is no more chicken. Idliwe ubani? Who ate it? Kunama altars emabandleni. There are altars in churches. Ama altars angayisiwo kaNkulunkulu. The altar that does not belong to the Lord. Kwenziwa ama sacrifice in the house of the Lord. Kube nemhlatshelo yenziwe endlini kaNkulunkulu. But those sacrifices, Leyo mhlatshelo they are not serving the living God, awakhonza uNkulunkulu ophilayo. but it serves the kingdom of darkness. Kepha akhonza embusweni wobumnyama. Now to this theme le bengikhuluma ngayo Kulesihloko engikhuluma ngaso. I-altar unalo ekhaya. The altar you have at home. Is it the same altar liyacorresponda nale altar? Ingabe yilo leli elifana nalo leli? Umnikelo uletha la in the house of the Lord. The offering you bring in the house of the Lord. It is the same offering ofara ngayo kuleya altar leya. Ingabe yiwo lo mnikelo onikela ngawo kuleli altare linye? Hallelujah. Ake Hallelujah. amen ngapha. Can I say an amen this Amen side? ngapha. Amen. Usesekhona nangapha. Amen. Hallelujah. Amen. Now let us look in this. Masibheke lokhu. Eish, isikhathi sami sesincane sengiyavala. Let us look at this point now. Masibheke lokhu. When we remember, I think if I'm not mistaken, is in chapter 17, 15, 16, 15 down there. Uma ngingaphosisi kungaba ngo chapter 15 ukwehla. I think it's 16, whereby it started when after Jezebel became in charge of Israel. Ngemva uEzra uJezebel wabusa uIsrayeli. And let me tell you, Barcelona, wasebenza lo mama. That woman worked. Wamsebenza uIsrael. He worked on Israel. Wenza sure ukuthi in each and every places ebeyikhona baseva onkulunkulu onkulunkulwana. Wenza isiqiniseko ukuthi endaweni zonke there were other foreign gods. Mawufunda lithi waze uAhabu wakha indawo, wakha isithixo, wakha indawo la kukhonzelwa khona lama. Jesus. Ingakho ngithi nasemakhaya khona ama That's altar. why I even say even at homes we have altars. Ubona kuneblom elinye balitshalile ekhoneni. You see there is this beautiful bloom. Blom. It's so different. Alihlanganiswa namanye amablom. It's not mixed with other flowers. Is an altar. The altar. Ngingenile kwamakhaya amaningi ngiyokhuleka. I have entered many homes to Kodwa pray. umoya ongcwele avela ngiphonsa ilihlo athi there's the altar. Waliveze altar umoya ongcwele. Ngikhumbula ngidrive ngomunye unyaka from here ngiya endawo ibizwa ukuthi kusepark. Ngathi before ngisuka lana bacela umkhuleko kulelo khaya. Umoya ongcwele wangirevealela this flower ngingakafiki ngingakangeni kulomuzi lo. Hallelujah. Ngathi mangithi okay, I'm coming tomorrow. I think it was during the week. Ngathi I'm coming. Ngathi kodwa kunento umoya oyingcwele angirevealela yona. There's a flower mawungena egateini on your right hand side duze there's a flower. Khiphani lelo blom lelo. Kwaba nzima ukulikhipha. Ngingakaliboni mfundisi. Kodwa into engiyithandile ngathi mangifika lapho ngathola kugutshiwe lapho belikhona. Ngase ngiyabuza ngathi le bloom lela yelani. Bathi hayi laba esikhuluma khona nebaphansi. Unalo lelo bloom ekhaya lakho? Noma unayo le ndawo le esekelwe ngamatshe la kukhonzwa khona. Hallelujah. Ngoba inkukhu noma ngabe yini mayihlatshwa ekhaya akunagazi elizochitheka, igazi lokuqala elichithekayo liyochithekela phezu kwaleni kuleyo ndawo wenziwe umhlatshelo. Unayo yini le ndawo? Qaphela mangabe unayo le ndawo. Be careful if you have that place. There's nothing that you can do that God can hear. Ayikho into ongayenza uNkulunkulu There's ayakuyizwa. no battle that you will win by God. Ayikho impi oyakuyinqoba. Because I'm here to tell you that that God Ngoba ngilapho ngokutshela that ukuthi loyo you uNkulunkulu pretend to serve him, lo owenza ngathi you uyamkhonza are completely not serving that God. awumkhonzi. Ukhonza uMammon. Hallelujah. Now remember, Khumbula, if I am serving in this pulpit uma ngiseva kule ndawo and serving other gods than God, ngikhonza abanye onkulunkulu, uNkulunkulu uzomvusa omunye umuntu. The Lord shall rise again a new person. Because ku-altar lakhe akafuni izinto ezingcolile. For in his altar does not want filthy things. Uzomvusa omunye umuntu. He shall raise Again another uNkulunkulu person. wavusa uElijah God raised Elijah to approach uAhab. ukuze abhekane noAhab. Awukhumbula istory la uAhab aya uElijah aya kuAhab khona. When you remember when Elijah went to Ahab Wathi for 2 or 3 years for iminyaka emibili ukuya there kwemithathu will not be any rain in this place. akusoze kwaba nemvula kule ndawo. Ngoba uIsrael waseyekhonza isithixo. For Israel served other foreign gods which are uNkulunkulu idols. uvusa uprofeti Elijah. For the Lord has raised the prophet Elijah. Umnikeza the strength He gave him the power. to say, take not, go to the king. Qaphela uye enkosini. Tell the king that I say, Tshela inkosi ukuthi ngithizeni. for 2 or 3 years there will not be a rain. Iminyaka emibili ukuya kwemithathu. Ngamanye amagama isomiso siyangena ezweni. Hallelujah. Ngoba nikhonza abanye onkulunkulu. For you serve other foreign gods. Kungenzeka ekhaya lakho into zakho azihambi It might kahle. happen in your home, things are not going well. Kanti sekungena isomiso ekhaya lakho. For the drought has entered the house. Kungenzeka izinto azenzeki ngale ndlela thina sizikhulekela ngayo. Things are no longer manifesting the way we pray. Kanti kune-altare For eseliphakamile. there is an altar that is in the middle. Kunabanye onkulunkulu abayoconsulta kibo. There are other gods which they consult. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wavusa u-Elisha. For the Lord raised Elijah. Wathi my prophet. prophet. Umprofethi wami. Take note of this. Thatha lokhu ukuqaphele. UJezebel ubabulela abaprofethi bakhe. Jezebel has killed my prophet. Now ngiyazibuza ukuthi lo prophet obulawe nguJezebel I asked myself, the prophet that was killed by Jezebel, wenzeke njani, wayenjani lo prophet? what kind of a prophet was that one? Indlela yakhe yayime njani noNkulunkulu? How was his journey with God? Ngoba uNkulunkulu ngeke azavume umprofethi kahle. For the Lord cannot allow the prophet Isitha simbulale. to kill the prophet. Unless lo prophet khona into angayenzi. Uma lelo mprofethi angamanga kahle noNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu makathi, "I will never leave you nor forsake When you." the Lord says that angisoze ngakudela ngakushiya. Meaning that even though they can plan to kill you, Noma sebehlosile ukuthi bekubulale. God's hand will remain upon you. Kepha isandla sikaSimakade sohlala Ithi noma phezu kwakho. bangangena kulo mnyango bathi bazongidubula. Enter by this door to shoot us. Hleli kahle noNkulunkulu. For we are in the right standing with God. Bazongena baziphethe ibhamu. They shall enter with the guns Bafike lana bathi ungubani uMasilela. and they shall stand and ask who is Ibandla Masilela. lithi nangu yena. So the church shall point. Basiphakamise ibhamu. They shall raise their guns. Bathi siyamdubula manje. We are shooting him. Sesibhadaliwe. We have been paid. Siyamsusa manje. We remove him. Angeke kwenzeke. Nothing can happen. Mangime kahle noNkulunkulu. Wherever I'm in the right standing with Angeke God, kwenzeke. nothing shall happen. Mangihlele altareni likaNkulunkulu. And remain in the altar of God. Angeke kwenzeke. Shall not praise Mangingasidli isono. when I don't eat sin. Angeke It kwenzeke. shall not happen. Ngatholakali ngenza lokhu uJezebel When I'm not bekakwenza. found to what Jezebel did. Nawe usibuze ukuthi ubabulele njani. Ask yourself, did he kill them? Lathi when my hand is upon you, Uma ethi isandla sami no siphezu one kwakho, can touch. akakho ongakuthinta. But the Bible says Kepha iBhayibheli lithi he managed to kill other prophets. wakwazi ukubulala abaprofethi Prophet of God, abaprofethi bakaNkulunkulu. uJezebel. Jezebel. Ubabulala njani? How can you kill them? Oh, Ubabulala kanjani? how can you kill them? Because azange avume nangoJesu He never allowed even with Jesus ukuthi isitha simbulala. that the enemy can destroy. Kodwa uJesu wanikela umphefumulo wakhe But Jesus gave his spirit. Wathi, "Lord, I submit my spirit Baba ngibeka umoya wami ezandleni zakho. into your hands, because no one can kill me." Akakho ongangibulala. Bafe njani How did they die? abaprofeti? The prophets. Hallelujah. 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 Now lithi iBhayibheli. Now the Bible says Now kunabanye abaprofeti. there are other prophets. There was a worshipper. Kwakukhona ohlabelelayo. Lithi iBhayibheli he managed to take 100 prophets. Wakwazi ukubamba abaprofeti abangu-100. Ngivumeleni ngishumayeleni Allow me to ngifundiseni teach. ngikhulume namhlanje. Allow me to speak. Now iBhayibheli lami lithi Now my Bible says the other prophets were killed laba abanye abaprofeti ababulawa by Jezebel. uJezebel. But now Kepha manje there were 100 prophets. bekunabaprofeti abangu-100. This worshipper khonile ukubathatha. The worshipper was able to capture them Wayobafihla ukuthi uJezebel angabatholi. so he can hide them from Jezebel. Manje laba babulawa uJezebel. Those who were killed by Jezebel. Laba babulawa uJezebel. Those who were killed by Jezebel. Bahluleke yini ukungena kule 100? How did they fail to enter into the 100? uNkulunkulu akhethe this worshipper That the Lord has chosen the to worshipper. say, "Go and hide this prophet of mine." Uyobafihla labaprofeti. Because Jezebel is destroying my Ngoba prophets. uJezebel uyaqeda ngabo. He has already killed the other prophets. Sekababulela abanye abaprofeti. With his prophets, Kepha ngalabo with his 100 prophets, labo bayi-100 go and hide them uNkulunkulu wabafihla. in the caves. Go and hide them God wabafihla. emaweni and provide them with meals. Jesus. Mpostoli Masilela wena usele njani kule 100? How were you left out? That's another isihloko esinye. Ngesinye isihloko. Mfundisi Mnisi usele kanjani? How did you remain? Awungenanga kanjani kule 100? How come you did not enter into those who were What hungry? happened? Kwenzakaleni? Ukuze wena unqanyulwe kodwa ningabaprofeti nonke. Ah. Singabaprofeti sonke. We are all prophets. Kodwa uhluleke ukungena naku-100. But you fail to enter even 100. Uhluleke nokuba ukuthi uNkulunkulu asebenzise wena wedwa to bring aha. You fail to ask God to use you to bring down. Uhluleka kuba ngu-Elijah wena. You fail to be Elijah. You become the part of Jezebel's slaughter. Waba ingxenye kaJezebel. Why you become part of the slaughter? Indaba uba sengxenyeni Kukhona into yababulali. oyenzayo engekho right noNkulunkulu. There's something you do that the Lord is not pleased. Mangabe mpostoli Masilela ubhizi esonweni. If ever you are apostle, you are busy in Mpostoli sin. phuma kusono. Get out of sin. Mpostoli mangabe iziphi yakho ivulekile. If ever your zip is open, Ivale mpostoli. close it. Mangabe uyashisa la. If ever you are so hot, Umnandi la ola. Jesus. Angeke uze ungene ku-100. You won't enter. Ask yourself. Zibuze. Jezebel is serving other altar, another altar. uJezebel ukhonza amanye ama-altar That is less power. la anganamandla. But the less power consume you are. La mandla amancane ayakugwinya How nawe. can you become consumed by the less power Ubanjwa kanjani while your ngamandla altar is above the amancane? other altars? Uma i-altare lakho lingaphezu Come on, kwama-altare. Church of God, tonight. Bandla likaKristu I want to speak to someone ngifuna ukukhuluma nomuntu to say, let us go and do self-introspection. Asihambeni siyozihlola. To say, sihluleka kanjani? How come we fail? Why izinto zingenzeki? Why things don't happen? Why are we so broke? Yindaba sisibro. Why silahlekelwa izimali? Why will we lose our Why finances? singaphumeleli? Why don't we succeed? Go into self-introspection. Hambani niyozihlola. Ngoba ukwazi ukuba ungabalwa kuma-ones nakuma-hundreds. Jesus. Hallelujah. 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 Let us go Asambeni and do self-introspection. siyozihlola. To say, am I belonging in the 100 Ingabe ngiyafuneka kule 100 that God kept it for the next purpose? le uNkulunkulu wayigcina for inhloso Or enye am I going to be replaced noma ingabe ngireplacewa by someone whom God will raise? ngomunye uNkulunkulu ayokumvusa? Am I going to be replaced Ingabe ngiyosuswa by umfundisi uSibanyoni? by Pastor Sibanyoni? It is the question that we have to ask ourselves. Kungumbuzo ekufuze sizibuze wona. Now the Bible says, Manje iBhayibheli lithi and he sent him to Ahab. Wamthuma kuAhab. What, go and tell this man Hamba uyitshela le ndoda that for 2 or 3 years there will be no rain. iminyaka emibili nemithathu Isomiso siyothatha amandla. Drought shall take place. And lithi iBhayibheli makasuka lapho After then uNkulunkulu umtshela ukuthi hamba uyozifihle wena. The Lord told him, go and hide yourself Duze nala the brook la uzothola khona amanzi khona. where you shall find water. I will send the ravens to come. Hallelujah. Amen. Ngiyokuthumela amagwababa azokunikeza ukudla ekuseni nasentambama. Jesus. Mase ufikise lo mlayezo ukuthi angeke kube nezulu. There shall be no rain. Eish. Isikhathi sami sesivali sesiphelile. Now mase kathu ashiye lo mlayezo. After he had brought the message, uNkulunkulu uthi hamba yendaweni suka kule ndawo move from this place, ngoba isomiso siyongena. for drought shall end. Now lithi iBhayibheli wakholwa kuNkulunkulu For the Bible says, he ukuthi believed lokho in the akushilo Lord. kuyokwenzeka. What he had said, it shall come Ngiyacabanga to pass. uAhab wazitshela ukuthi this will not happen U-Ahab wathi akusoze because there kwenzeke. are many brooks or rivers that are running flow in this area. Miningi imfula ekhona kule ndawo. Now lithi iBhayibheli imvula yangasani. The rain stopped raining. Imifula yangasathola amanzi. The rivers never got Imifula wet. yawoma. The rivers got dry. Lithi iBhayibheli. Wafuna uElijah yonke indawo. The Bible says Elijah will look. Kodwa zange atholakala. He was nowhere to be found. Now my question is, Umbuzo wami uthi, uJezebel wena ukuthola kanjani? how come Jezebel finds you? This is another theme. Ngesihloko lesi. uJezebel ukuthola njani wena? How can Jezebel find you? Ngoba bheka lithi iBhayibheli. uElijah wathi uNkulunkulu waya la uNkulunkulu amthume khona ukuthi ayozifihla khona. Elijah went where the Lord has told him. Kodwa lithi bamfuna lonke ilizwe bangamtholi. They look for him everywhere but no Ngoba to be uAhabu found. wayefuna ukumnquma ukuthi lesenzo asenzile sokuthi angeke kube nezulu siyenzakala. So now afuna ukumbulalela lokho ukuthi why wenza isenzo esimbi kangaka. Hallelujah. So uNkulunkulu wamfihla. Uba expose kanjani kuJezebel? Uhamba noNkulunkulu. Uba expose kanjani wena? uJezebel uyithola njani indlela yokufinyelela kuwe? Kodwa akwazi ukufihla uElijah. Bamfuna izwe lonke, bangena emaweni baphuma, bangena emaweni bangamtholi, baze balethe the feedback and say asimtholanga. Wena utholakala njani? uJezebel ukuthola kanjani? Buza umakhithi makhi. Mfundisi. Mbuza umfundisi, umfundisi uJezebel ukuthola kanjani wena? Bamfune for 3 years. For 3 years bangamtholi. Wena within a split of a second uJezebel sekakutholile la ukhona. Ngokha yabandabosa yandala motha. Sizokhuleka namhlanje. Kuthi oJezebel beyimpilo zethu bangasitholi. Kwaba nendoda eyagundwa inwele. Eish. Yatholakala. Yakhipha imfihlo engaphezulu kwemfihlo. Ukuthi amandla ami alelephi. Yasusa inwele. Utholakala kanjani uJezebel? Ukuthola kanjani? Ukhipha njani emandleni uJezebel? Tshela umakhithi makhi, hayi ziyabuya namhlanje, hayi namhlanje ziyabuya. Hallelujah. Now uhambile, uhambe nemvula. Eish. Ah! Uhambe nemvula ushiye isomiso. uNkulunkulu besimsibekele day and night. Lithi after uNkulunkulu uzokusebenzisa umfundisi Masilela mpostoli, mangabe ukuthi wena uzoqhoshela abantu, uNkulunkulu uzokusebenza, uzosebenzisa, uzovusa omunye umuntu ayose amsebenzise ekusizeni abanye abantu. Eish, awuthi ngiyiyeke le ndaba le ukuthi mase kungena isomiso lapha, he gave him a navigated him next to the woman. Now ngiza endabeni yokuthi uthe nasekathumela uLokhanji this worshipper by the name uMoya Ingcwele uzongisiza, lithi nabathi asihambe siyofuna. Eish, bheka bheka ukuthi imnandi njani. Uthi hey, kunokuthi sibulale imfuyo yethu yonke khona, masihambe siyofuna indawo la singathola khona amanzi. Uthi uKing Ahab wathatha i-direction yakhe, nalo wathatha i-direction yakhe, wayohlangana no-Elijah. Uthi makahlangana no-Elijah uthi ngicela ukukuthuma uyotshela inkosi uAhab ukuthi ake sihlangane sibonane. Uthi angeke sesikufune kangaka, wena ubuya phi? Phela wena ngiyakwazi into odume ngazo, ngizothi ngisahamba mangibuya ngithole sebakuthethe ngomoya, umoya ukuthethe kusekwelinye ilizwe, asalabulala mina. Hayi, abantu mabakwazi ukuthi ngoNkulunkulu wakho. Aha, yazi nasi esinye isihloko. Abantu mabamazi uNkulunkulu ophila phakathi kwakho ukuthi uyazenza izinto zenzeke ngempilo yakho ngokubeka ithemba lakho kuye. Uthi ngiyakwazi wena ndodana kaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu angakuthatha manje ngikubhekile ayokubeka kwelinye izwe. Now ask yourself, can God do that with you? Bamahora angakwenza, angayenza ngekhaya lakho wena ulele na, ukuthi uzingelwa yizitha, abathakathi bathi uhlala kule address, bakubonisana emini, bathi uhlala kule ndlu le, bathi siyabuya, babekise ngesihlahla, bathi nasi isihlahla, siyabuya entambama, bathi entambama mababuya bathola abafana bahlalela umlilo, kungumkhukhu, bathi hayi man, bekungasimkhukhu, bekuyindlu, kanti kuyikhala. UNkulunkulu angakwenza ngawe ulele na? Uthi ngiyakwazi kungenzeka ngawe, ngithi ngisaya bese uNkulunkulu akuhwitha akukubeka kwenye indawo, uthi cha, I'll be able to communicate with that man. Lithi wayomtshela, bahlangana. Now sengivala. Remember the altar of God, uJezebel bekawadestroyile. Now the man of God had to perform the miracle, but akakwazi ukuperforma imiracle, akakwazi ukubuyisa imvula ayivalile uJehova ngaphandle kokulungisa the altar. Another theme: let us go and rebuild our altars with God. Now, what is an altar? An altar is a place of sacrifice. But there are different altars. The altar of Jezebel, there's the altar of God. Now it differs ukuthi whom do you sacrifice? The Bible says we are the living sacrifice of God. God resides in us. Ngamanye amagama uyi-altar lelo uNkulunkulu alethembile ukuthi liyokwenza indumiso kuye, liyoletha konke iy'fanelo zakhe kuye na. Haleluya. Bafundisi, haleluya. Bomamfundisi, haleluya. Haleluya. Now listen to this. Lithi iBhayibheli after sebahlangene uthi, all right, I summon those 800 before me, Asherah and Baal. Bring them here. Get a bull for us to do sacrifice. But now remember, this sacrifice iyenzeka ngesikhathi sesomiso, bekunganazulu, bekunganamanzi. Khumbula bebayofuna labathole khona amanzi. Another revelation, which is isihloko: the area beyiwele isomiso, but these people, when they go and fill up the jars, bawathola amanzi. Bawatholephi? Because i-altar lakaNkulunkulu beselivusa. Vusa i-altar likaNkulunkulu for izinto zenzeke empilweni yakho. Qala nge-altar likaNkulunkulu la uyokwenza umhlatshelo, ube ngumhlatshelo kaNkulunkulu, ukuthi yonke into oyikhulumayo ifike, because amanzi wayengekho, kodwa lithi iBhayibheli base bagubha, wavusa i-altar likaNkulunkulu, and after alivuse he worshiped God, because God was no more worship in the place. So when you worship God, ungasakhonza amadlozi, ungasakhonza. Qala ngokulungisa i-altar lakho. Namhlanje siyobuyela emakhaya, siyolungisa ama-altar ethu noNkulunkulu ukuze siqale simworshipe khona, simkhonze khona ngokukamoya nokweqiniso. Lithi iBhayibheli he first worship him. After worship him, God availed the water. Ngamanye amagama impilo yaqala. Because kwakunganamanzi. Ungathi ngiyabona baye emfuleni la bekuhamba khona umfula, bazi ukuthi akunamanzi, but ngoba uNkulunkulu ekhulumile athi zani namanzi, baye la manzi bekangatholakala kodwa atholakala. Masingalungisa ama-altar ethu noNkulunkulu, kuphi lokho okulahlekile ngeke sikuthole? Akukho. Cela ibandla lisukume ngezinyawo, cela ibandla lisukume ngezinyawo. Let us go and rebuild our altars with God. Let us go and worship God kuma true altars. Let us go and worship God kuma altari umbuso wezulu axhumene nawo. Ake siphumeni ukukhonzeni amadlozi, ake siphumeni ukuyohlangana nabezwe ezinyangeni, siyothandaza. You know your altar. You know how many altars do you have. I've got the altar. I've got the altar of restoration, my altar of all restoration. I've got it. Hallelujah, hallelujah. I've got an altar of restoration, but the altar engiqhumana nalo noNkulunkulu, not any other god. There's no any other name that I call upon that altar. I call the main name of God. That is why bazamile ukuthi they will bury house of faith. House of faith they will not bury, but if I can change the altar, uNkulunkulu uzobakhipha la ayobathumela abantu, uzonikhipha ayonithumela emabandleni ekuthi ama-altari wakhona ama-altari aqhumana naye. Go and do self introspection. That is why I said tonight I've got the multiple themes with this. Lithi iBhayibheli emveni kokuthi amworshiphile benze konke, lithi iBhayibheli wase uyahlekisa ngabo, uthi hayi, uNkulunkulu wenu akekho, usalele, hlabelelani kakhulu. Lithi iBhayibheli ngoba bayeyibantu babajwayele ukuchitha igazi kuma altars wabo, lithi bazisika igazi laqitheka, kodwa kwangenzeki kwangehla umlilo. Kodwa after sekuthelwe amanzi, lithi iBhayibheli seyibekiwe inkunzi ithelwe ngamanzi aze agijima naku trench, lithi iBhayibheli wehla umlilo kaJehova wenza the sacrifice, because they started about rebuilding. Now another theme say, go and rebuild God's altar, not ancestors' altar. Go and rebuild God's altar of your life so that there may be life. They say water is life. In those dry streams, water was found because they started building their altar and first worship the Lord. Buyisana noNkulunkulu endaweni yakhe bese izinto zenzeke. Let us all pray. Father, we pray. Uhaya makhalabo sayanda lamatha othale kamonde uzanda lekomosha thala khabosi yathala monda siyatha. Baba uNkulunkulu simakade sezulu nomhlaba, ngiyakhuleka namhlanje Nkosi, njengoba wafihla inceku yakho, uNkulunkulu onamandla, namhlanje sisayovusa ama-altari wethu, uNkulunkulu ophilayo, Heavenly Father, uNkulunkulu onamandla, Jehova Jireh, Jehova Nisi, Jehova Elohim, Abba Father. Namhlanje ngiyakhuleka, uNkulunkulu ophilayo simakade sezulu nomhlaba, ukuthi ayikho into ezokwenzeka, Heavenly Father, ngaphandle kokuthi sivuse ama-altari wethu, uNkulunkulu onamandla. Imvula ayikwazanga ukuna, uNkulunkulu ophilayo, ngoba i-altari belingakamiswanga. Lithi uNkulunkulu onamandla, Jehova Jireh, inceku yakho Nkosi, emveni kokuthi iphakamise i-altar kwehla umlilo wamazulu, uNkulunkulu ophilayo, and consume lo mhlatshelo wonke unjengoba unjalo. Lithi iBhayibheli, ithi inceku yakho, uNkulunkulu onamandla, umprofeti uElijah uthe makaya ku-Ahab wathi, "Ngizwa umdumo omkhulu wezulu, shesha uhambe, izulu elikhulu elinamandla liyeza liyonetha." Baba uNkulunkulu simakade sezulu nomhlaba, ngaphandle. Ukuthi siphakamisa ama-altar ethu, sivusa ama-altar ethu endaweni yaseMiddelburg, uNkulunkulu ophilayo, akukho esizokwazi ukukwenza, uNkulunkulu onamandla, empilweni baba. Ama-altars akhona ey'ntabeni, akhona emanzini, akhona, uNkulunkulu onamandla, kuyo yonke indawo around Middelburg area, uNkulunkulu ophilayo, amisiwe namhlanje, uNkulunkulu onamandla. Ngiyodiliza wonke ama-altars, ayadilika namhlanje. I don't care, oh Lord, oh God Almighty, ukuthi ngiyo-attackwa kangakanani endlini, ngiyo-attackwa kangakanani ekhaya lami, kodwa I stand in a gap. I destroy any altar, Lord, with the power that you gave me. Angesabi lutho, uNkulunkulu onamandla. Ngiyodestroy all the altars right now in the mighty name of Jesus. Amisiwe amelene nathi, amisiwe amelene noNkulunkulu, amise oJezebel bey'impilo zethu, namhlanje ayachithwa, namhlanje ayabhubhiswa. Lithi izwi lakho, inceku yakho managed to kill all of them, 850 managed to kill them, Asherah and Baal, in the name of Jesus. I'm standing in a gap, O Lord, O God Almighty, with that power without fearing, with that power, uNkulunkulu onamandla. Ngiyalivusa i-altar lami, uNkulunkulu ophilayo noNkulunkulu onamandla noNkulunkulu ophilayo. Ngiyalivusa namhlanje, uNkulunkulu ophilayo, leli altar, Nkosi, ngoba likho elinye i-altar, uNkulunkulu onamandla, enginalo kule ndawo, the altar of restoration. Phakama, altar of restoration. Lo mlilo ngiyawokhela, ayasha namhlanje. Olathamanda bosikhathalamanda. The God that will never leave nor forsake, uNkulunkulu ophilayo, asibuyisele kuwe, uNkulunkulu onamandla, masibuyisane nawe namhlanje, ebusukwini banamhlanje, Jehova Jireh, Jehova Nisi, ukuze into zethu ezisilahlekelo zibuye namhlanje, ziyabuyiswa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Father, we thank you, Lord God Almighty. The rain that was stopped by demons in our lives, namhlanje iyanetha, uNkulunkulu ophilayo. Konke, uNkulunkulu onamandla, uSathana akusebenzisile, uNkulunkulu ophilayo, athethe ezwini lakho, Nkosi, wase uyakusebenzisa for umbuso wakhe, uNkulunkulu onamandla, ey'mpilweni zethu namhlanje, Nkosi, izulu liyonetha. Ah, bakhayanda lamos ayanda, uSathana uphuqiwe, uNkulunkulu onamandla, amandla akhe, uNkulunkulu ophilayo, ngoba sivuse i-altar lakho in the mighty name of Jesus. Heavenly Father, i-altar lakho, umlilo namhlanje, umlilo wamazulu wehlile, wehlele phezu kwalo egameni lomfelo wethu uJesu Kristu waseNazaretha. We thank you, Father, we thank you, Son, we thank you, Holy Spirit, in Jesus' name, amen. Hallelujah. Let's give God a big hand of praise.